Ngiyabingelela babukeli, siyacela ukuthi abangaka-subscribe kule channel ba-subscribe. Kulombukiso sizokhuluma ngomlando wamafengu. AmaXhosa ahlukaniswe izizwe eziningi: amampondo, amampondomise, abathembu, amaXesibe, amabomvana, amabhaca namamfengu. Leli gama lisusela esenzweni sesiXhosa esithi ukumfenguza, okusho ukuzulazula ufuna usizo. Amamfengu kwakubhekisela ezizweni zamaXhosa okhokho babo ababengababaleki ababaleka emfecane ekuqaleni kwekhulu le-19 befuna umhlaba nokuvukelwa kumaXhosa. Laba baleki bahlanganiswa nesizwe samaXhosa futhi bahlonishwa ngokusemthethweni yinkosi yangaleso sikhathi uYinza. Wathi abanikezwe ukudla nendawo yokufihla ikhanda, bamukelwa yisizwe samaXhosa, banikezwa nomhlaba endaweni ebiza iButterworth. Isizwe samamfengu sihlikaniswe amaHlubi, amaZizi, amabhele, amanhlangwini, sakhiwa esizweni esahlakazwa uShaka namabutho akhe akaZulu ezimfini zasemfecane. Ngemuva kweminyaka eyi-17 yencindezelo yamaGcaleka, ngeminyaka yango-1820 bakha umfelandawonye nohulumeni waseKapa. Ngo-1835 uSir-Benjamin wamema iqela ukuba bayozinza ezweni. Bawela osebeni lomfula iGreat Fish River ukuya entshonalanga. Izithunywa zevangeli zatshela amamfengu ukuthi basesimeni esingaphansi kwamaXhosa, base bangenelela babanikeza isivikelo, okwathi amamfengu athutha ahlala phakathi kwamaNgisi. Aqala-ke amaXhosa ukuba nenzondo kumamfengu, lokho kwagcina sekunengxabano. Inkolo yobuKristu yaba neqhaza elikhulu ekusindeni kwesizwe samamfengu esasisengcupheni yokushabalala ngemuva kwezimpi zasemfecane. Ngemuva kokuxhumana namaXhosa angamaGcaleka babe nenzondo nawo, amamfengu athola induduzo kumfundisi uJohn Eliff, umvangeli waseButterworth, owazinikela kulesi sizwe iminyaka engama-30. Ngo-1835 uJohn wahola izinkomo ezingu-17,000 kanye nezingu-22,000 ePedi. Mhla ziyi-14 kuNhlaba ku-1835 amamfengu abuthana ngaphansi kwesihlahla esidala sobisi esifundeni sasePedi. Phambi kukamfundisi uJohn Eliff bafunga isifungo ukulalela indlovukazi, ukwamukela ubuKristu nokufundisa izingane zabo. Lesi sivumelwano saziwa ngeleFingo Oath. Ngokushesha ngemuva kokwamukela ubuKristu, amamfengu aba ngabantu bokuqala eNingizimu Afrika ukusebenzisa amageja aboniswa izithunywa zevangeli futhi abokuqala ukutshala ukolweni. Iqembu elincane lathuthela eTitikama lathwala amasiko alo obuKristu. Amamfengu angamawesile amaningi asheshe athuthela eGrahamstown, lapho balwa khona ohlangothini lwamaNgisi empini yesishiyagalombili yomngcele ka-1850 ukuya ku-1853 futhi baklonyeliswa ngendawo yokuhlala endaweni eyaziwa ngokuthi iFingo eGrahamstown ngo-1855. Amamfengu afundile ahambe aze afika ePort Elizabeth, lapho babesebenza khona echwebeni, futhi basungula imiphakathi yasemadolobheni eKapa, lapho baqhubeka khona nokusebenza njengamaKristu kusukela ngosuku okwafungiswa ngalo iFingo Oath. Umhla ziyi-14 kuNhlaba ubugujwa njengosuku olukhululwa kweFingo Oath kanye nomcimbi
obubanjelwe ngaphansi kwesihlahla esidala sobisi lapho kwakufungiswa khona. Amamfengu ayatholakala naseZimbabwe, alethwa lapho nguCecil John Rhodes ngenkathi ethatha umhlaba wamaTebele ngo-1893. Abantu bamaTebele bakhetha ukuthatha izingalo. Wayesazi ukuthi amamfengu ayeqeqeshiwe ukulwa ngamaNgisi. Namuhla cishe wonke amamfengu ashade nezinye izinhlanga, ikakhulukazi amaXhosa namaZulu. Inani elikhulu linemvelaphi yezinhlanga ezexubile, ikakhulukazi esifundazweni zaseKapa nasezindaweni ezizungezile. Siyabonga mbukeli ukuthi uthathe iqhaza lokuthi ubuke lo mbukiso. Siyacela ukuthi ulike, ushare, usubscribe kule channel. Siyabonga.